Mzali, yeka ukuvuna umntwana. Yeka ukuvuna abantwana bakho. Yeka ukuvuna umntwana. Musa ukuthi umntwana mangabe kuthiwa wenze into ebese wena ugcuma uhlala le uthi hayi ngiyamazi mina akekho njalo ngeke ayenze leyo. Musa ukuvuna umntwana. Ngime lapho umntwana mukhulise ngendlela efanele. Umntwana mfundise ukuthi inhlonipho iyini. Umntwana mfundise ukuthi omunye umuntu uyini. Ukubaluleka komunye umuntu kuyena. Uyayizwa indaba? Musa ukuvuna umntwana. Mzali, angazi uma mhlawumbe kuyazwakala. Wena njengomzali kumqoka kuwena, kumele kube mqoka ngoba mhlawumbe akukho mqoka ukuthi ingane yakho uyivikele, uyiprotect-e, uyigobe ngoba kuthiwani lugotshwa lusemanzi. Angazi uma mhlawumbe niyazi lento lugotshwa lusemanzi, angithi bangithola. Ngiyacela mzali mawukuthi ubheke le video, ungayivumeli ingane yakho iyenze izinto ey'ngalungile ngaphandle. Mhlawumbe umntwana la endlini uyikho konke, uyahlonipha, wenza yonke into uma kuthiwa ageze izitsha, uwasha izitsha, acente ebaleni enze yonke into. Kodwa waphumela ngaphandle, akenzi kahle emphakathini. Omunye mhlampe udume ngokuthi emphakathini ubamba abantu inkunzi, wenza lokhu nalokhu, akenzi kahle kodwa mefika ekhaya umsulwa. Ebese uyabuya umphakathi usumbonile lo mfana wakwakho ukuthi akalungile emphakathini, wenza izinto ey'phambene nokulunga. Ebese ufika kuwe umphakathi uzofuna ukubulala lo mfana wakho noma ufuna ukushisa umuzi wakwakho. Ebese wena ugcina uhlala le uyamphikela. Uthi hayi ngiyamazi ukuthi bani bani ngeke ayenze leyo nto, ngimkhulisanga ngaleyo ndlela, ekubeni ungazange vele umkhulise ngendlela efanele. Mina into engiyishoyo asimusa ukutotosa abantwana kuze kweqe. Ungamvuni umntwana. Ungamvuni umntwana. Umntwana mfundise indlela yokuphila. Mfundise indlela yokuphila nabanye abantu. Aphile. Akubone ukubaluleka komunye umuntu. Abe nobuntu. Ingane uma uyikhulisa uyikhulisela ekuthenini ikwazi ukulekelela omunye umuntu. Ibe nenhlonipho, ibe nesandla esiphayo, ibe nozwelo, ibe nokunakekela, ibe nothando. Futhi umntwana wakho akalitholanga ukuthi awukwazi ukuthi ungathi umntwana uyalithola uthando emndenini kodwa ekwazi ukuthi ayohlukumeza abanye abantu. Lowo muntu akanalo uthando. Awukwazi ukuthi uthi unothando ebese uyoganga uhlukumeze omunye umuntu. Ayizwa leyo nto? Uthando luyashoda kweminye imindeni. Asizame ukunakekela abantwana bethu, asizame ukubanika uthando, sibafundise indlela yokuphila. Ngoba kuyimanje thina obaba bakusasa, ithina amakhehla kusasa, ithina ekumele sibe ney'mfundiso kulama-2000 lawa akhulayo, kulezi ngane eziza ngemuva. Mfethu, mawukuthi ubheke le video umzali, umntanakho mfundise indlela yokuphila. Umntwana akabe nendlela yokuphila, aphile. Ukuphila-ke akukona ukuphefumula, ukuphilela nabanye abantu. Angazi noma yizwa into engiyishoyo. Ukuphila akukona ukuphefumula kodwa ukuphilela nabanye abantu. Ukuphilela omunye umuntu-ke ukumnika uthando, ukumnakekela, ukumbonisa indlela uma ngabe wena mhlawumbe uyabona ukuthi khona la elekha khona, umtshele, umdonse ngesandla ukuthi hheyi mfethu asihambe kanjwa kanje. Uyabona indlela? Lento engiyishoyo mfethu ibuhlungu kakhulu. Uma wukuthi uhlakaniphile uzoyizwa lento engiyishoyo. Uma ungahlakaniphile uzosho ukuthi hha vele uyabheda. Lento ayikhulumayo yini lento ayishoyo? Uyabo? Okwakho lokho kukuwena. Anginankinga mina nalokho ongakucabanga ngalento engiyishoyo njengamanje. Kodwa into engiyishoyo ibalulekile and omunye umuntu angafunda kuyona uma ngabe naye ehluzile. Angazi uma ngiyazwakala mfethu. Enye into ile yokuthi wena mfethu umntwana uzothi akasafuna ukufunda yena uyasiyeka isikole. Mase wena uyathula njengomzali nje ungasho lutho mhlawumbe ukhulume lawo maganyana ambalwa nje. Usho ukuthi hawu yini kwasho wacima kanje. Umntwana akutshela ukuthi hhayi angisafuni ukufunda. Akanaso isizathu esibalulekile. Unakho konke, une-uniform,
uphatha imali esikoleni wenza yonke into kodwa ukutshela ukuthi yena akasafuni ukufunda. Wena njengomzali uyivumele leyo nto ukuthi umntwana ayeke isikole. Wena mzali mawudlula la emhlabeni, wena onemali, wena ofundile, wena okwazi ukuthi ufake isinkwa etafuleni, mawudlula emhlabeni ushiya lo mntwana wakho ongafundile. Mawumshiya la emhlabeni umshiya nobani nabanye abakhona khona la emhlabeni. Lo mntwana wakho mengafundile hlampe nimfundisa kanazo, umntwana ongafundisekile, umntwana ongazi ukuthi kumele ngizame ngendlela e-right empilweni ukuze ngiphumelele. Mhlawumbe umntwana nje uthanda ukuganga, uyeka isikole ufuna ukugangela abantu, ufuna ukwenza izinto ezi-wrong kubantu, umntwana ongaphusile la ekhanda, umntwana ongana-direction, umntwana ongayazi impilo ukuthi iya ngakuphi, umntwana ongayiboni i-future ukuthi imphatheleni, umntwana ofuna ukuyi-destroy-a ebese destroy-a neminye imizi yabantu engahlangene ney'nqumo zakhe. Awusekho wena mzali wakhe, umvumelile ukuthi ayeke isikole engenaplani, nala ekhaya isimo somnotho asikho kahle, akafundile, ngeke aqashwe ndawo. Umatikuletsheni-ke akanawo umatikuletsheni, umatikuletsheni uwodwa nawo uwusizo olukhulu, akanawo kwakona. Amatoho manje adinga umatikuletsheni. Lo mntwana usiyekile isikole, usushonile wena, iminyaka isihambile, akuhlangana empilweni, ujika wenze njani lo mntwana, ubuyele elokishini. Uthina esizama ngempilo engcono usibamba inkunzi, ulimaza abantu, ungena emizini yabantu ngendlela wena omkhulise ngayo, awumnikanga indlela e-right yokuthi nayi indlela. Ngisho baningi abayeka isikole, angisho kabi, baningi kodwa baphumelele empilweni. Hhayi ukuthi ukuyeka isikole awuphumelele empilweni, baningi abasiyekile isikole kodwa baphumelele ngendlela e-right, basebenzisa ubuhlakani, babeke elinye isenti phezu kwelinye isenti, benza amalayisensi, benza lokhu nalokhu nalokhu, bakhona ukuthi babeke isinkwa etafuleni. Hhayi ukuthi wonke umuntu uyeka isikole akenzi kahle emva kwalokho. Khona abaphumelelayo empilweni, bathenga iy'moto, bakhe nemizi ngemali e-clean. Sengisholo ukuthi-ke indaba la ekhona, umntwana wakho wena masumzali, usumzele, usefika la kuthina, siyamamukela, siy'tshela ukuthi uzokhula abe umuntu o-right. Konakala sekuthenini masisifaka isandla simthuma lokhu nalokhu, athi eyami ingane ayithunywa mina. Bakhona abazali abanjalo. So hlampe lo mntwana awumthumi ugwayi, awumthumi ubhiya, umthuma hlampe nje into ephathekayo, ngicela ungithengele amazambane laphaya. Umbala uyokuphendula ngendlela ebuhlungu ongakaze uyizwe. Umntwana omncane njalo usakhula, hlampe uno-10 uno-11, usakhula lo mntwana, uyamthuma. Nangu unina noma nangu uyise, uthi hayi ngizokushaya njalo, ngiyakuthuma wena, uyingane phela. Wena ukhulisiwe ngaleyo ndlela ukuthi ingane iyathunywa nje, wonke umuntu nje uyathunywa. Kodwa le uthi uyayithuma, ikutshela ukuthi hhayi ngeke ngiye lapho, ngeke ngikwazi, ibihamba futhi. Uthi uyamemeza uthi hayi ngizokushaya, ngiyakuthuma wena, lutho ingane. Nangu uyise lapho ukubhekile, akutshela ukuthi ishaye khona uzobona, ishaye khona uzobona. Ingane ifundani lapho? Ifunda ukuthi oh, nobaba vele uyisigora. Uma ngikhuluma kanje ubaba uzongivikela, futhi uma ngenza kanje vele nje akekho ozongithinta. Ila konakala khona-ke bafethu. Asinakekele abantwana bethu, sibakhulise ngendlela e-right. This is Home Run with Makeba PMP. Angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, njengohlale ngingahambi ngedwa. Ngihamba noMakhathini oNtshebe, bakhona la, oGubese bakhona abangibhekile bafethu. Ngiphuma khona le kaMgwagwa eXaba bafethu, ngiphuma khona kwaDambuza, koMbali, koMpophomeni, koMafakatini, koHhaza, yonke indawo bafethu, Siphothe Mtshezi, Ntabamhlophe. Ngiphuma khona ngendlela e-grand bafethu, akekho ongangazi ngoba ufika izolo, angithi uyangithola. This is Home Run with Makeba PMP.